Angeke ngibe mude kepha isizathu esenze umkhandlu wabaqulusi unqume ukuba kube nalesi sithangamisa namhlanje phakathi kokunye ukuba sinikeze umbiko yiwo ngodaba oluthinta ukwebiwa kwama-cable omkhandlu osekubangela ukuthi kube nabantu ababoshwayo. Kune-cable etholakele yomkhandlu wabaqulusi ewu-300 meters ubude. Le cable itholakale kumuzi womunye wosomabhizinisi nje esiphoxekile kakhulu nathi njengomkhandlu abadumile ebaqulusini. Kepha uma ngabe itholakala kwase kuba nomxhantela wokuthi ukufika kwayo kulo muzi ifike ngesandla somsebenzi wethu womkhandlu wabaqulusi ngokusho komunye otholakale kulomuzi otholakale kuyi-cable. Ngakho ke lolu daba seluhambe lwagcalwa kuzo zonke izinkundla zokuxhumana. Ngakho sibone kufanele njengomkhandlu ukuba silucacise ukuthi lumi kanjani. Ngakho ke sizonibikela ngokusemthethweni ukuthi yes lolu daba lukhona, kepha njengamanje silinikezele einhlakeni zokugcina komthetho ukuba luphathwe ngendlela eyiyo. Angeke kodwa umuntu angaphawuli ukungenami kwakhe egameni lomkhandlu ngendlela amaphoyisa aluphathe ngayo udaba. Yini ngisho lokhu? Ngisho ngoba uma kukhona abantu ababoshwayo ngolesine bese ngakusasa beyadedelwa, uma sithi sifuna incazelo ethi yini badedelwe asiyitholi. Kodwa okubhlungu kakhulu ukuthi phakathi kwabo kukhona lapho amaphoyisa engathathanga ngisho i-statement for that matter. Ngakho ke u-mission manager ngabe sengime umyalelo ukuba akahlangane neziphathimandla zabaphoyisa ezingeni labaqulusi kanye nabakwa justice ukuze akuzwakalise ukungenami kwethu njengomkhandlu bese kubonakala ukuthi kungalungiswa kanjani. Basithembisile ukuthi khona abazokwenza ukulungisa lawo ma-concerns ethu, ngoba umphakathi wasebaqulusini akusilo udaba oluncane ukuba kulahleke noma kutholakale i-cable ewu-300 meters itholakale kumuntu oyedwa, ngoba lolu daba lunomlando. Labo abalandela ukusebenza komkhandlu wabaqulusini bayazi ukuthi umkhandlu usuze wahamba wafika ezingeni la khona uappointe noma uqoke khona abaphenyi abayimele nokuyibona abavusi benyamazane kulo lonke lolu daba. Kodwa bebengakhulumi kuphela ngalelu daba. Umsebenzi wonke osuwenziwe kusuka kuvumbuke lolu daba lokwebiwa kwe-cable, udaba lokulinyazwa kwengqalasizinda kagesi okufaka phakathi ama-transformer nama-mini substation, okudaba oluqale ngasekupheleni kuka-2022. Luhambe lwaze lwayo fika ngisho kohlobane sekumlando abamazike indaba nje niyazi ukuthi kweka udaba olundaba mlonyeni udaba lasehlobane wagcina sekukhona neziteleka nazo zonke izinto ngoba udaba lokulinyazwa kwe-infrastructure kagesi lusekukhulwini. Ngakho kumkhandlu unomsebenzi wokuthi uvikele ingqalasizinda ngenhloso yokuvikela izakhamuzi zawo eyidinga ukuthi zithole i-service delivery. Uma sibala nje ingqalasizinda yonke silinyaziwe nesiyebiwe silahlekelwe imali njengomkhandlu eyu-45 million. Yini kusikhathaza? Imali leyo kufanele ngabe kwenziwa ngayo noma khayiswa ngayo idingo kubantu, kwenziwa ngayo ingqalasizinda. Ngakho ke sibukeka sikha ngomgqomo ovuzayo njengohlanya uma ngabe sizobuye sibuyele emumva senze izinto ebese sizenzile kodwa ngenxa ukuthi ukhona umuntu nje ovuka ekseni wacabanga ukuyithathela i-cable wayodayisa noma wabona i-transformer wayibona kuyinto yokubulawa ukuze anganomulaya umphakathi nomulaya umasipala. Yilokho ebesifisa ukuba sizokubika. Kodwa ke njengomeya ngibe sengibhalela
iphathimandla zamaphoyisa ngokungenami kwami ngokusebenza kwamaphoyisa kulolu daba ngisalindeke impendulo kuyiphathimandla zamaphoyisa kanye neziphathimandla zomnyango wezokushushiswa kwabantu ukuze sikwazi ukubona ukuthi yini engenziwa ukuze amacala ahambe kahle. Lamacala ase reportiwe noma kufanele ngabe asevuliwe angamashumi 30 kodwa njengamanje bahlanu kuphela kulamacala abantu asebechajiwe babekwa amacala. Abanye nje uboshwa namhlanje eboshwe ephethe ikhopha yomkhandlu ngakusasa usephumile futhi mawuthi uyalandelela alikho ngisho icala abekwe lona sekuphelile. Kufuzile ukuba njengomkhandlu kube enye yezinto ezisikhathazayo ngenxa yokuthi umthetho simelwe ukugcina njengabaholi. Angikwazi ukulingeka ukukhipha information ethinta phakathi amagama abantu kodwa sinawo ngisho ama case numbers amacala avuliwe emaphoyiseni kodwa sabona engalandeleleki kahle. Kodwa enye into mhlambe engifisa ukuyibika emphakathini udaba lokungasebenzi ngendlela ekahle kwama scrap yards ethu. Ama copper amaningi ethu kulamacala engiwabalile angamashumi 3 atholakala kuma scrap yard la kwenziwa khona ukudayiselana kwabantu. Abanye phakathi kufaka abantu bokufika kuleli, abanye kufaka khona abantu bakhona la eSouth Africa la kudayishelwa khona ama cable omkhandlu ngendlela engafanele. Nengifisayo ukuthi sibambisane njengamphakathi wasebaqulisini kakhulukazi abanikazi ba scrap yard ngoba sithatha ngokuthi bangosomabhizinisi thina bethe baqulisini. Ngakho asifisi ukuthi kube ngathi asifuni ba operate ngoba akona kuphela ama cable abasebenza ngawo. Zikhona izinto ezisemthethweni abazenzayo njengama scrap yard owners kodwa siyafisa ukuthi iregulate indlela yabo yokusebenza ukuze ilunge. Kodwa olunye ukhuvethe olusha udaba lwabantu bokufika abadayisa izinto ezingekho emthethweni nalo luvele ngenxa yale operation enkulu ngoba kuthema kwenziwa ama road blocks kulandelelwa nolunye uphenyo watholakala ukuthi kukhona nje phakathi kwabo la kubanjwe khona inqwaba zogwayi othi mawukubuka ubone kuwogwayi okungenzeka ukuthi abekho emthethweni kodwa ke inhlaka zokugcina komthetho zisalandela wonke ama processes ukuze njengomkhandlu singayitholi sihamba kuze kweqe sishiya umthetho ngemumva ukuze sibasazi ukuthi labo gwayi balapha ngokusemthethweni. Uma bekho ngekho ngokusemthethweni kukwazi ukuthatheka inyathelo ezifaneleyo. Mhlawumbe ke ngifisa ukuba ngime lapho yilokho kakhulu ebengikucelela mamazike indaba nengifisa ukuba abantu baseNingizimu Afrika abantu basebaqulisini kakhulukazi bakuqonde ukuthi lumiphi udaba oluthinta leli cala lokwebiwa kwecable enkulu kangaka etholakele ebaqulisini. Ngiyabonga. Ngizothanda ukubingelela kakhulu kumhloko abantu abakhona endlini. Igama uZothani Mbatha ngisuka kwingona FM. So bengicela ukubuza nje ukuthi ngoba kuyavela ukuthi ngathi bakhona amagama ngoba desha umhlonishwa ukuthi ababaziyo kulabantu abasebenza emkhandlweni. Mhlawumbe umkhandlu iziphi inyathelo azoyithatha ngaphandle kokuthi amaphoyisa ngoba ngathi ngizongathi uyakhala ukuthi amaphoyisa waliphathanga ngendlela elungile but umkhandlu wona ke iziphi inyathelo azoyithatha ngabo labasebenzi. Ngiyabonga. Mhlambe umhlonisha asicacisele ekutheni laba abathi bakhona abathintekayo abasemkhandlweni ngabe ukusebenza kwabo kukanjani, bamisiwe noma basaqhubeka. Uma ngabe besaqhubeka kuzokwenzakalani ngabo, uma ukuthi bamisiwe kanti bazothola ukuthi ba innocent kuzokwenzakalani futhi. Siyabonga. Sanibonani, igama uThulani wakwaHlophe ku Abaqulusi FM. Ngithanda nje ukubingelela abahlonishwa bonke abangaphambili. Ngicela ukubuza ukuthi uma umeya ethi icable yatholakala emzini wekasoma business thizeni ongeke kazadalulwe noma sesimazi thina abanye zingakanani
inyathelo lokusomabhizinisi azothathelwa zona ngoba phela akwazi ukuthi kungafike kutholakale icable kwakho uwe oyistorile kwakho kwazi kahle ukuthi eyomkhandlu kodwa bese kuthiwa wena enkantolo awubizwanga nanokubizwa enkantolo mhlawumbe ngokukameya kuzoba serious kangakanani ukuthi umkhandlu uyithathele inyathelo lendaba okunye ke ebengifisa ukwazi ukuthi kuma transformers noma kuma substation kupossible yini ukuthi umkhandlu ufake ama security kulezo indawo ngoba ngazi ukuthi isikhathi esiningi sihlezi sikhala ngitshontshwa kwecable more especially nje thina la elokishini siyazi ukuthi icable ihlezi isilahlekela ayikho yini indlela mhlawumbe yokuthi kupostwe ama security noma akekelezelwe lama transformer okuyiwona lawa abalekile and okugcina ngifuna nje ukushayela izandla umkhandlu ukuthi kuyajabulisa lokhu esikubonayo ukuthi basi involve simedia eyintweni ezisuke zenzeka kubaleke kakhulu lesi sigameke esenzakalayo lesokuthi kutholakale icable eweta imali engaka ebikade intshontshe ngoba siyazi ukuthi ukulahleka kwecable kwenza nokuthi amanzi angabibikho njengami nje mina amanzi sihlezi sinenkinga lapha kule area ngihlala kuyo namanje awekho lokhu kusawagcina ngolesihlanu so uma kuntshontsha ugesi kuntshontsha kulahleka icable kuba nokuphazamiseka kwamanzi bese ngicela ukuthi umkhandlu kungabe ukuthi uyagcina namhlanje ukusazisa izinto ezisuke zenzeka njengoba usuqalile lento ukuthi ubize ama media briefing uma kunama cases akhona athinta izinto insiza zomkhandlu nabantu abathintekayo emkhandlweni sicela ukuthi uqhubeke nakwamanye amacala asuke khona ebhekene nezikhulu zomkhandlu ukuthi sibizwe sizokwazisa ukuthi amacala abhekene nosibanibani ahamba kanje ami kanje akuphi njengamanje ngiyabonga sengibathe angithi isolia uwela umfulu ugwele ngibuka la kubhala khona ukhathele uduba mahliphi nje angibona ukuthi uthini kodwa ke phela udokotela uDube ngize ngiyibuza kwayena usayibona into ayibhalile kodwa ngiyasola ukuthi uyayibona ngicela ukuphendula ufethu uZothani udaba lweinyathelo izothathwa for umsebenzi wabasebenzi abathintekayo udaba lwe-administration thina kwethu ukulindela nje ukuthi iprocess unfolda kanjani kodwa kufanele konke kwenziwe within the ambits of the law ngoba abasebenzi phela nabo baabantu kodwa njengabasebenzi banemithetho esuke yengamela ukuthi kwenziwani ngomsebenzi osuke etholakala noma eneintsolo ezifana nalezo ngakho ke udaba lwe-administration thina njengoso politiki uma silingena liyonakala mhlawumbe izo phendula futhi nombuzo othi are they suspended na ngicabanga ukuthi nalo udaba olufanayo lokuthi uma umsebenzi onile umphathi wabasebenza ku-MM na wonke ama-line managers bayabhalelana ukubuka udaba bese kuba isinqumo sabo ukuthi uyasuspendwa ngoba uzophazamisa uphenyo noma kwenzekani kodwa konke kufanele kwenziwe siyethemba ukuthi kuzokwenziwa kodwa kuyofika kithi njengaba holi bomkhandlu kuze sithole ireport ethi kwenzekani ngalo ngicabanga ukuthi sengiphendule nodadewethu wePhongolo FM umfowethu Thulani na kuye usoma business othintekayo se yikho sifuna uku-emphasize kuma law enforcement agencies ukuthi abenze umsebenzi wabo akungabi yithi sizwe sibatshele kodwa ngenxa ukuthi siyabona kwenzeke kahle yikho ngibikile kwabe indaba ukuthi ngi-engage nobuholi emazingeni aphezulu ukuthi kuqinisekise ukuthi uphenyo lwalo lidaba lihamba kahle ngoba sokuthola ku strange ukuthi njengoba nisho nje ukuthi kwayena uyisholene ukuthi akaze ayovela ngisho phambi kwenkantolo ngodaba olubucayi kangaka ngakho kwenza ke wonke umuntu asolta futhi khona into engahambile kahle ngalolu daba
ngibulise ngibonge ithuba. Cha, I think umhlonishwa uMeya has responded fully to my questions that have been raised. Maybe in addition to what he has said in terms of the compliments that you are getting, we've got a call center line wherein we had opened the lines for people to report faults, basically for anything that happens with service delivery processes. Now, maybe one should also urge our communities and the members of Umphakathi wethu ukuthi they should also report all these other things, because we live in a community, in a society esiphila kuyo. There are things ezenzakalayo esizibonayo nathi ukuthi at the end of the day this thing will affect service delivery scenario. So we are pleading to our community to use the very same call center number to report all these other things ezenzakalayo ezingekho correct emphakathini wethu. I think that will be my contribution to this. Ngisazi webheka i-call center number, but I think our community know the call center number. So that interaction izosilekelela also nokuthi the internal investigating team ekhona ikwazi ukuthi ibe ne breakthrough esi-expectile nathi in terms of loku okurong okwenzakala emphakathini. It's not necessarily has to be a matter of electricity alone, even water. Anything that is infrastructure kamasipala that we will find interrupted by people who are doing wrong things, we are appealing to our community that they should notify the municipality. They don't necessarily have to leave their names when something of that nature happens, but just ukuthi sazi ukuthi endaweni ekanje nabo abantu ba busy nge-transformer lapha or abantu ba busy baphula ama-pipes kamasipala. Kuzosilekelela kakhulu if we get that feedback also from the community. I thank you. Msawakhe ngakumede from iNongoma FM. Mhlambe songaba ukubheka ngizwe umfowethu uThulane la ekhala ukuthi amanzi bawagcina lesihlanu. Mhlambe unye ngifuna ukubheka ukuthi ninayo indlela mhlambe ukuthi nemphakathini muthi wakhona into ezikhona njengamanzi obenganawo. Siyazi ukuthi amanzi asenza ngephampa nogesi kanjalo. Njengoba ngicacisa ulwazi abanalo ukuthi kwenzakalani. Inazo mhlambe indlela zokuthi nikhulume nomphakathi niwatshela kwenzakalani. Okuyilokho ngiyabonga. Ukhona umunye umbuzo? Ngiyawubona ngapha ngiyambona lobuhlophe. Yes, aqale kuye. Umnayela nje kwethu lo weNongoma FM ngodaba oluthinta amanzi oba sokhumbula ukuthi abaqolosi kuyavela ukuthi ibona ngathi mhlambe ibona kodwa la kuZululand asebezokwazi ukuthi bephakele umphakathi amanzi. So mhlambe kuzoba limaza kangakanani vele lokhu kulahlwa kwamakhebuli ekutheni abantu bayathola amanzi ngalendlela abathenjiswe ngawo. Siyabonga. Yes, bekuyi in terms of i-time frame mhlambe umkhandlo obekele wona ukuthi mhlambe bathatha isikhathi singakanani ukudila nalolu daba lo likhona njengamanje le cable theft, nanokuthi amaphoyisa abukeka enzelela mhlambe niqalela ukuthi nifuna ukudila nalo for isikhathi singakanani. Ngicabanga ukuthi umbuzo iqondile loMshumeya. Mhlambe uqala kulolu kwamfowethu weNongoma FM lubuye lwenanelwa umfowethu uZothani. Iyakhathaza indaba yamanzi, kodwa angiphawule kulokhu lewonta interruption eyenzekile over the weekend nje aphazamiseke kabili amanzi ebaqulusini kakhulu lokishini. Kube nokuqhuma kwepayipi okwenzeke ngolwesihlanu, balisebenza ipayipi kwaphela uma sekufanele ngabe amanzi aseyabuya seqala ukuphamba emapayipini. Laphinde futhi kwaba nokunye ukuqhuma kwepayipi okwenzeke
ezansi nedolobha lapha ngase Waterpoint ngaze ngayifikela amathupha khona ngesabatha bekusebenza. Into ke ethi kuba yimbe ukuthi uma ngabe kuke kwaphazamiseka amanzi kwagcina ama reservoirs seze aba empty kuthi uthatha isikhathi emva kwe repair, uthatha isikhathi amanzi safakwa kuma reservoirs kuqala ngaphambi kokuba akhishwe abuye asabalale kubantu. Mhlambe second part of the second question ethi how do we communicate nabantu, mhlambe ileyo engengezwa kukhona udaba lwayo. Sinaye u Facebook page la khona communications wethu efaka ku Facebook page efaka na kuma groups kodwa the sky is the limit in terms of improvement. We can still improve. Mhlawumbe kube ukuthi senze i relationship eyanele namaziko eindaba njengani ukuthi makwenzeka lezi zinto thina njengomkhandlu sinazise there and there ukuze nazise abantu abangabalaleli nababukeli beinhlelo zenu ngama interruptions enziwayo. I think iyona nto sizoyenza uku-improve lokho. Mhlawumbe the other part of the question ethi mungakani umthelela lokho kuzoba nawo njengoba sithatha umsebenzi wokuba yi-water service provider kuwo bonke abaqulusi kulama water 23 uma ngabe lokhu kwebiwa kwama-cable nokukulinyaza kwenqala sizinda singakwazi ukulwisa kuphele manje sizoba neyinkinga njalo ngoba amanye okunye ukuphazamiseka ukuphakela kwamanzi kuyadalwa ukwebiwa kwama-cable futhi kuvama ukuphazamisa kakhulu ke ngoba sibonile nge-load shedding uma ngabe amanzi bengabikho for 4 hours begcina amanzi engaphakeleki. Ngakho uma kwebuya i-cable enkulu uthola ukuthi enye imbiwe phansi uthola kuthatha almost a day ukuyibuyisela. Ngakho ke uthola ukuthi umsebenzi wokuphakela kwamanzi ungaphazamiseka kakhulu, ngakho kufanele silwe nayo. At the same time lo mbuzo uphendula umbuzo kamfowethu uhlophe we-ACR othi siyibekele isikhathi singakanani ukuthi lempi sibe sesiyilule sayinqoba. Ngicela ukungaphenduli ngokunganaki ngoba le indaba yalicala in particular ayikho ngakithi, ayikho ohlangothini lwethu, kodwa ngeke siyeke, ngeke siphumule uma ngabe kusho ukuthi kufuneke siye as high as ukuya kungqongqoshe zamaphoyisa ubaba uSenzo Mchunu kufuneka siye kuye siyocela intervention yakhe odabeni lokusebenza kwamaphoyisa. Kodwa njalo nakuba lokhu kucishe kuthinte namaphoyisa kodwa kukhona okunye okuthinta i-prosecution kakhulu. Hlahla amaphoyisa asembambile umuntu amlethe kodwa nawo ambona esengaphandle nalokho kwi-public prosecution sizokwenza ngokusemandleni ukuthi sifaka ingcindezi eyaneleyo kulelo daba. Kodwa ngiyafisa ukuthi ngikubika ukuthi ngeke nihambe sinikuzwa sekuxoxwa ukuthi lelo daba lithini. Sizobuya futhi sibize isithangami uma sekunama developments amasha sizonibikela njengoba niyikhona ukuthi seluhambe lelo daba lwafikapi. Kodwa ngenzela ukuthi ngingalenzi iphutha lokuphuma la ngingasanibeka ngesithombeni nangokunye okungathinti kakhulu udaba ngoba sizosuke sifocuse kulokho okubuhlungu okusiphethe kabi kuphela. Kunenge okunye okwenzekayo ebaqulisini over the past few days. Besilokhu siphuma siyothula imisebenzi esazokwenziwa kule financial year, kodwa kokunye futhi besiphuma siyohambise kubantu imisebenzi esiyenziwe besiyokwethula nje ihole lihle lapha eShoba. Sinconywa ngisho ngabantu singaze sicabanga ukuthi bangasincoma thina njengomkhandlu, kodwa bayibona imisebenzi eyenziwe ukuba muhle umsebenzi owenziwe. Kodwa safika nakhona ngokubambisana sacela umphakathi ukuba lezi zinto esuke siyilethile bayiphathe kahle ukuze kungathi eminyakeni emihlanu ezayo sekufuneka siyokwakha ihall futhi eShoba ngoba leli likhona selivandaliziwe labulawa. Ngakho kubaleka kakhulu, kodwa zikhona lezi izinto ezinhle nje ngoba ngiyajabula mangibona bahlonishwa amakhansela abantu basebaqulisini ngendlela abayithanda ngayo izinto ezinhle. Ezinye njengomkhandlu siqhamuka sesipartnerisha kuzo kodwa uthola ukuthi zingama initiative abanye abantu
abayizakhamuzi zethu abasuke beno connection noma baza abantu eindaweni ezinkulu njengamanje nje kade sinomdlalo omkhulu la eMaqulisini weyimoto ngomgqibelo kwakumdlalo nje omuhle kakhulu la kukhona lezi imoto ezinkulu ezidulayo abanikazi bazo bathi mawulethe imoto yakho lethi logbook asifuni uzogijimisa imoto esikweletu lapha besifa ukhala lethi logbook iqala ngakho ke umdlalo obumuhle nje ngangiqala ukubona abantu asebhekuzulu ukuthi bayithanda kangaka into enhle babephume ungazi ukuthi bamenye ubani in their thousands belapha ya okwakwenziwa khona le umdlalo futhi umkhandlo wabaqulisi ubuhoste i-tournament ye-netball yo over 40 la khona ama team from all provinces awu5 ase-Gauteng awu5 asempumalanga kade u24 ama team abeze compete kukhona ne-team yase Lesotho baphuma lapha and lento ibe nomkhulu umthelela emnothweni wethu onke ama BNB life right ebegcwele over the weekend ngakho ke kubalekile ukuthi nazo izinto ezenzeka ezinhle esikhulume ngazo sizame ukuthi simotivate abantu ukuthi akukhona kuphela lokho okubi nokubhlungu esikukhulumayo okwenzekayo ngakho siyabonga kakhulu abantu beMaqulisini kuzona zonke lezi lama event akade ekhona akukho la sithole khona abantu kuthiwa sebelwile noma sekwenzeke indlela abayiphathe ngayo ibe yinhle kodwa nje kulokhu kweyimoto sibonile ukuthi kufuneke njengomkhandlu mase singena nathi siyingxenye yakho silungisa indaba ye speed fencing abantu mase bebona lezi imoto bafuna ngisho ukungena pha bake babona nogwaja lekuthiwa nogwaja bakhumula ngisho impahla zabo besula bejabule nje ukuyibona abanye bacishe baqhamuka basala sebehambaze benzela nje okwesula nogwaja ngoba bemjabulela ngakho ke the more besondela emotweni the more beba exposed to ingozi while it is fun to them kodwa kufuneka njengomkhandlu sikwazi ukungenelela sikwazi ukwelekelela ngoba le event makhansela ngeke uyivime abantu basePulsini bakhombile ukuthi bayifuna futhi abanandaba iqhamuke nobani bayifuna ngakho uma singeke njengomkhandlu siyithathe kube yethu siyoba sizazi into kufanele siyithathe ngoba asikwazi abantu bethu ukungabajabulisi all the time njengomkhandlu under circumstances kodwa siyafuna ukuthi nathi abantu bethu bakhombise ukuthi siyabajabulisa ngicela kakhulu ukuba ngibonge kini nonke